AbaseKorinte besibili isahluko seshumi soqala ukufunda evesini lokuqala. Kepha mina Pawulu uqobo ngiyanincenga ngobumnene nangokuva kukaKristu, mina engithobile phambi kwenu nxa ngikhona, kepha nginesibindi kini nxa ngingekho. Ngiyacela ukuba nxa ngikhona kungasweleki ukuba ngibasukele ngesibindi engiqonde ukuba naso kwabanye abasho ngathi ukuthi sihamba ngokwenyama, ngokuba noma sihamba sisenyameni kasilwi ngokwenyama, ngokuba izikhali zethu zokulwa kasizo ezenyama, kodwa ngaye uNkulunkulu zinamandla okubhidliza izinqaba. Sichitha izizindlo nakho konke okudephileyo okuziphakamisela ukuthiya nokumazi uNkulunkulu, namacebo onke siwathumbela ukumlalela uKristu, futhi silungele ukujezisa ukungalaleli konke nxa sekuphelele ukulalela kwenu. Bhekani lokhu okuphambi kobuso. Uma umuntu ezethemba yena ukuthi ungokaKristu, makabuye aqonde lokho ngokwakhe ukuthi njengokuba yena engokaKristu sinjalo nathi. Ngokuba noma ngingaze ngizibonge ngaphezulwana ngamandla ethu eyasipha wona iNkosi ukuba nakhiwe kungekuba nibhidlizwe, angiyikujabhiswa, ukuze ngingabi njengokungathi benginethusa njengezincwadi. Ngokuba izincwadi-ke bengithi zinzima, zibukhali, kepha nxa ekhona ngumzimba, ubuthakathaka, ukukhuluma kwakhe kudelelekile. Onjalo makaqonde lokhu ukuthi lokhu esiyikho ngamazwi ezincwadini nxa singekho, siyakuba yikho ngesenzo nxa sikhona. Ngokuba asinasibindi sokuzilinganisa nokuzifanisa nabathile babo abazincomayo, kodwa bona nxa bezilinganisa ngezinqobo zabo, bezifanisa nezinqobo zabo, kabanangqondo. Kepha thina asiyikuzibonga ngaphezu kokulinganisa, kodwa ngesilinganiso sendawo esiyisilinganiso asilinganisile sona uNkulunkulu, ukuze sifinyelele nakini, ngokuba asizeluli ngokweqisa, ngokungathi asifinyeleli kini, ngokuba sifikile kwaze kwaba nakini ngevangeli likaKristu. Singazibongi ngemisebenzi yabanye ngaphezu kokulinganisa, kepha sinethemba lokuthi ngokukhula kokukholwa kwenu siyakulinganiswa kakhulu impela kini endaweni yethu, size sishumayele ivangeli nasezindaweni ezingaphambi kwakini. Singazibongi ngezinto esezenziwe endaweni yomunye, kepha ozibongayo makazibonge eNkosini, ngokuba akusiye ozincomayo ovunywa abongwe, kepha yilowo iNkosi emncomayo.